Siyavusana podcast. Thamela le podcast eyizigaba ezintathu. Episode 1 ukhuluma ngokuthi wakheka kanjani umntwana esibelethweni. Ulwazi lumgogodla wempilo. Isihloko namhlanje sizobheka ukuthi wakheka kanjani umntwana esibelethweni. Ukwakheka komuntu kuqala ngomcabango emqondweni. Njengokuthi nje mangabe uqeda kusinelwa abadala basebebhekile kuba khona umzukulu ekhaya. Kusho ukuthi bobabili ubaba nomama bayahala ukuthi babe nomntwana bazomletha emhlabeni. Inkathi kwenzeka lokho ke bese kuthi umdali uyabalalela bese bahlelela ukuthi bazothola umntwana ozobanjani ozofitha isimo sabo. Kuthatha ke isikhashana ukuthi umntwana azafika emhlabeni. Inkathi efika emhlabeni umntwana ilapho afika khona kuma wakhe kuthathe izinsuku ezingama40 kumuntu onormal ukuthi lowo onesiphiwo esithe xaxa ziba 42 insuku esahlupha nje hambe efuko nokuthi uzobambelela kuphi. Ngaleso sikhathi uma umntwana onakho akuzwayo ukuthi akazizwa ngokuphelele avuke ekseni uthi umuntu uyaphalaza akamnandanga kusuke eqala ke lapho ukuthi kuhlangane isoul umoya nenyama bese ezwa ubuhlungu ngoba phela isoul isuke ezulwini pure ayina ngcola mayizohlala emhlabeni emnyameni isalo ukuthi le ndawo engize kuyona angiyazi. And at the same time nje obisuka umoya la uvela khona kufuneka mawufika eswini ukhohlwe obekwenzeka ezulwini ngoba sifike manje izophila emhlabeni. Kodwa ke emva kwesikhashana iqaleke isoli inyama isiyadevelopa ikusho inyama isiyakheka ke manje around isoul umoya lo ongaphakathi. Ilapho esiqala khona sibaleke ukuthi umuntu usenezinsuku ezimbili kube inyanga kuqhubeke kuye phambili. Kusho ukuthi lelo hlelo liyaqhubeka ke kube khona ukungabonisani phakathi komoya oyisoul nenyama leyo afikele kuyona isoul. Ilapho ke umuntu wesifazane bona aseke bakhulela bazi khona ukuthi mawuvuka ekseni uba no morning bani sickness into abayibizayo isuke lapho ukhona ukulwa phakathi kwesoul epure efikela enyameni esiphila kuyona emhlabeni. Kodwa ke emva kwenyanga ezintathu iqaleke manje umoya uzwane nenyama sekunormal ke manje ukukhulela komuntu. Uqhubeke futhi ukuthi inyanga yesihlanu iyakuya iyaconfirma ubudlelwane phakathi komama wengane nani nesoul. First sikhumbule ukuthi isoul ifika iphelele. Isoul ayinawo half ayikhuli ayigugi ayibincane isuka iphelele. Inkathi sesiswini ilinde ukuthi kudevelop ilinde ukuthi kukhule umzimba mehlo izandla amakhanda yonke into isoul nje ubiyiphelele yona ilinde lokho okuzoyisiza ukuthi masingaphandle ikwazi ukuxhumana nabantu. Umntwana ke esekuma wakhe uyena usuke ephethe mangabe ethi unina uthandiswa inyama uthandiswa into ethile futhi iyona isoul ephethe leso sikhathi ngenkathi umzimba udevelopa enganeni. Kusho ukuthi ke during the period umuntu esifazane ekhulelwe isikhathi esiningi usuke econtrol ubani isoul ke lapha esibelethweni sikanina isuke izwa yonke into eyenzekayo inemizwa yonke into eyenzekayo ngaphandle. Umama mephatheke kambi iyakuzwa lokho umama mejabule iyajabula nayo. Umsindo makhona ihlala endaweni nomsindo kuba khona ukuphazamiseka kuyona ngoba phela njobe laphana eswini sikanina kufanele ukuthi isezulwini ngoba indawo epure ihlele yodwa. And umntwana mase eswini sikanina kunesikhathi lapho okufanele khona naye aziveze ubuyena. Isibonelo ukuthi ukuze umntwana aphile kahle kufanele kube khona ukushisa kube khona amanzi kube khona umoya bese kuba khona ubumnyama ke njoba ku dark nawe uyazi uma ukhathele mase kushaya ebusuku uyalala uvuka ufresh. Kufanele umntwana ehlalelele ebumnyameni. Umntwana kufanele abe namanzi azomsurrounda ubehlale emanzini. Kufanele kube khona iheat ngoba wasiyadropa ukushisa kumama ikhosithi fire lo mntwana akazukwazi ukuphila. Bese bakhona umoya ukuthi akwazi ukuphefumula. Mayo test ebhedlela bathi inhliziyo umntwana ishaya kahle kusho lo mntwana uyaphefumula. So zizine izinto ezenza umntwana abe aphumelele emese sibelethweni. Kube ubumnyama kube amanzi kube ukushisa bese kuba umoya ukuze aphefumule. Ilapho ke umntwana usuke
fully developed. Bese kufika isikhathi kumntwana lapho kufanele aphume khona nayo futhi isoul ngaleso sikhathi iphatheka kabuhlungu ukuthi bisihleli la ekhaya sithi yakhile mase kufanele ishintshe umoya iye emhlabeni ke manje ngaphandle lapho engazi khona iqala lapho inkinga khona eBhayibhelini lapho uKing David owayekhumbula khona esesesiswini sikanini ukuthi noma ngihambe esigodini sethuzi lokufa angiyokwesaba ukufa. Leso sisho ukuthi inkathi engaphakathi ukhumbula esezophuma ukuthi engabe ngiyapi ithuzi lofa khuluma ngalo ukuthi mawuphuma emhlabeni awazi ngaphandle uzowamukeleka kanjani ngoba inkathi umntwana ephuma esibelethweni sikanina kufanele ekhalile ukuthi umntwana uyaphila uyenze umnyaphume angakwazi ukukhala kufuna bamenze izinto ezithile ebhedlela bese umntwana uyabuya kusho ukuthi ke ileyo period ke lapho isoul isuke iphatheka ukuthi manje ngiphumela ngaphandle the moment iphuma ngaphandle kuyaphela ke ukuzwa nokuhlakanipha kwayo njengoba iphethe uma wayo siyaqala manje sizophathwa ubani uyena umama ke mathi ingane yamfanele yenze lokhu nalokhu. Hlangabeza u-episode 2 olandelayo ozobe ukhuluma ngokuthi uma esefikile emhlabeni kwenzekani, uzozwa ukuthi isoul nenyama kuhlangana kanjani kube into eyodwa.